Umkhokodlo waqala, anilaleleni indaba yakhe bazalwane. Umkhokodlo waqala nini? Ngaqala umlenze kwase ngihamba kodokotela base bethi kusuke emgogodleni. Alright. Ngo-2010 bangenza bafaka bafaka amathambo. Waphinda futhi ngo-2017 ngahluleka ukuhamba. Ima kancane. Kwamanje kuphi lokwenzeka kokungekho right? Manje nje angikwazi ukuma ngiqonde izandla ivuma ukuphakama. Awukwazi ukuma ukuqonda? Eh, eh. Ake uzame ke manje. Hey, Zama futhi. ngeke ngihambe kodwa mangimi. Angizwa mama? Angihambeki mangimi kanje. Ahambeki. Eh, kufuna ngikhokhobe. Awukhokhobe ngibona. Khokhobe. So nawuphethe induku ngeke. Ama ngiyazameka mangiphethe induku. Mara kufuna ukhokhobe. Kodwa kufuneka ngime ngiqonde. Na uma waqonda kuhambeki. Eh, kuba buhlungu la, ngingavuma Ake ume ngihamba. futhi uqonde. Ima uqonde. Lolani isandla senu. Lento ebophile la ukuthi angemaqonde ngikhuluma nayo. Iyangizwa. Ngithi ayibuyele kwalasha. Ayibuyele kulo muntu wayifaka ila. Ngithi ayisheshe iphume. Ngithi ayisheshe hambe. Lento le ehleli la. Ngithi ayiphume. Ngithi ayivalelise. Ngithi ayihambe. We. Ngithi ayiphume. Awu. Hey, Ila. Ngithi ayihambe. hey, Sanambili. hey. Nanso kuyaphuma right now. Nanso kuyaphuma right now. Nanso kuyaphuma right now. Nanso, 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 nanso. Ayihambe. Eh, eh, wewe. Amanzi ngiphuziseni amanzi. Ngehlisa isandla. Uza amanzi mama. Angakhokhobi. Ningamnika amanzi as long as akhokhoba. Uza amanzi. Ngala manzi ngiyamelula. Ngala manzi ngimbuyisela esimeni. Ngala manzi ngiyamqhaqha. Ibandla lithi amen. Jesus, Jesus. Ngoba thatha le nduku. Thatha induku. Thatha induku. Ibambe kanje. Phakamisa induku. Eh kubuhlungu. Phakamisa induku nazoke. Luleke egameni likaJesu. Beka induku phansi. Phakamisa izandla zodwa ke manje. Thatha induku ke manje. Phakamisa yona le nduku. Induku iyanqamuka futhi. Beke phansi. Thatha le nduku. Phakamisa induku manje. Beka phezulu. Ithi le nyawo. Ya. Shaye kakhulu kunento ephuma kule nyaweni. Nawe ushaya kunento ephumayo. Shaya ngapha manje yaphuma. Nanso kuyaphuma. Yaphuma futhi. Seyiphumile. Phumile. Beka phezulu. Asambe. Hamba. Jika. Shesha. Jika. Bokhokho banjani sakhumbula? Nangu umakhokhoba bazalwane. Uma ngithi bengithi ngiyazama ukuqonda ngingavumi. Khomba mina umakhokhoba ukuthi bekanjani. Ngalesikhathi usakhokhoba. Ngizama ukuthi ngiphakame. Khokhoba ngayindlela obokhokhoba ngayo. Nanso ke leyo, nansi leyo. Nansi leyo. Manje sewuhamba njani ke mama? Angizwa mama. Sengusisi. Sewusisi. Ngikhombe ukuthi usisi ke. Madansa, awudanse ngibona. Zincane izandla zenu, anishayele uJesu izandla. Hallelujah. Mama. God bless you, mama. Hlala phansi. Angizwa, mama. Azangisiza umakhelana wami wasempumalanga. Kade ngibele sengingathi Usempumalanga kuphi? Use Witbank kwaGuqa. KwaGuqa. Utshele umakhelwane. Namanje. Kanti wena why bongathanda ukuza? Bengazi nje ukuthi kuzokwenzeka kanjani nabantu basonisa bathi hayi lo usuka azi ukuthi uzokwenza lento. Awungazi. Oh, bathi thengiwe. Ehhe, baye basho njalo abantu. Bavele banonise kanjalo. Ehhe. Hayi, mina ngibonisa uma ngizomfonela njengoba ngila eKZN ukuthi ke sengiyileke. Sengilitholile usizo. So fanele umakhelwane kwaGuqa. Yebo. God bless you. Hallelujah. Hey. Ebazalwane, ukuphila kwaNkulunkulu asikwazi angithi amen. Sikhulekela abantu basinde, sikhulekela abanye bangasindi, sikhulekela abanye basinde. Awuthi amen. Okusala kothina sithunyiwa kumele sihambe senze njani? Sobakhulekela. Fana nembewu lento uyayitshala. Enye ke yamile, enye imile, kodwa wena qhubeka wenze njani? Utshala. Iloko esikuzele thina. Ukuthi kunabathengwako nabangathengwa sikwazi. Kodwa njengoba ngizongena la nginibeka izandla, baningi abazophila la. Baningi abazovuleka izinto la. Zongena la nginibeka izandla.